Lutho. Ungelinganiswe nalutho. Amen. Bakhona abanye onkulunkulu. Hallelujah. Amen. Kodwa akekho njengaye. Athi ohlabelelayo I've searched all over but I could not find anybody. Amen. Nobody that is greater than our Jesus. Hallelujah. Akekho njengaye, akekho linganiswa naye. Hallelujah. Akekho nofinyelela emandleni akhe. Hallelujah. Umile nje yena yedwa. Hallelujah. Ubukhosi bungobakhe, amandla nenkazimulo kungokwakhe. Hallelujah. Thank you Jesus. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu. Ngiyabingelela umoya kaNkulunkulu phakathi kwethu. Hallelujah. Sima sinesibindi sinesiqiniseko sokuthi yena ukanye nathi ngoba uthembekile loyo othembisayo. Haleluya. Uthembisile ukuthi akashiyi sodwa. Haleluya. Kodwa ushiya nomoya ongcwele. Haleluya. Yena oyakuthwalela kulona lonke iqiniso. Haleluya. Yena o-reveala the unsearchable things. Haleluya. Azenze zibe sobala zicace zithi bha. Haleluya. Umoya kaNkulunkulu ositholela kulona lonke iqiniso. Haleluya. Ngiyabingelela bazalwane uMoya oNgcwele. Ngiyacela simshayele izandla egameni likaJesu Kristu. We honor the spirit of the living God. We honor the spirit of the living God. Thank you Jesus. Ngiyabingelela bazalwane futhi ngokuyithoba abazali bami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngiyabingelela ubaba uBishop uNgcobo nomama uBishop uNgcobo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu abathembile. Haleluya. Endaweni yaseKhongo. Haleluya. Wabathemba ngempilo yami neyakho. Haleluya. Ukuthi bayiluse. Haleluya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo. Haleluya. Ngiyabathanda kakhulu enhlizweni yami. Haleluya. Ngibingelele ngiyacela bazalwane sibashayele izandla ezinkulu nabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Ngiyathanda ukubingelela baba umfundisi uDlomo kanye nomama uDlomo egameni likaJesu baba uMthiyane nomama uMthiyane ngiyabingelela. Baba umfundisi uMahlaba nomama umfundisi uMahlaba ngiyabingelela egameni likaJesu baba uMntungwa kanye nomama uMntungwa ngiyabingelela haleluya baba eh, umkhulu Mkwena benobaba Mbonambi nobaba uCele obaba bonke bazalwane ngiyabingelela ibandla likaKristu lonke haleluya omama ngiyabingelela intombi haleluya ngiyabingelela insizwa haleluya ama-teenagers ngiyabingelela haleluya kids for Christ ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyacela bazalwane sishaye izandla sonke egameni likaJesu Haleluya igama lami nguZodwa ngwakaZuma ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngithanda uJesu haleluya akukho okunye engikwaziyo bazalwane haleluya ukuthi nje ngithanda inkosi haleluya ngihamba ngihlulwe uthando lukaKristu haleluya eziningi izinto engiyithandayo angizenzi haleluya ngenxa yokuthi yena ngimthanda kakhulu kunezinto ezifiswa yimina haleluya and ngiyakulwela ukuyiveza ngikholekile kuye haleluya ngiyakulwela haleluya ukugcina ubudlelwane bami naye haleluya ngiyamthanda kakhulu uJesu bazalwane ngiyacela ukuthi sivule amabhayibheli ethu egameni likaJesu Kristu sivule uDeuteronomy uchapter 30 siqala ukufunda kuverse 15 sigcine kuverse 20 Ncwadi uDeuteronoma uma ngasiyenza ngasiqaleni bazalwane eh uDeuteronoma chapter number 30 sofuna verse number 15 Bheka ngibeke namuhla phambi kwakho ukuphila no ukuphila nokuhle ukufa nokubi Ngokuyala na okay. Ngokukuyala namuhla ukuba umthande uJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ngezindlela zakhe, gcina imiyalo yakhe nezimiso zakhe. nezahlulelo zakhe ukuze uphile wande uJehova uNkulunkulu wakho akubusise ezweni ongena kulo ukulidla. Kepha uma inhliziyo yakho iphenduka ukuze ungezwa kepha uyengwe ukhuleke kwabanye onkulunkulu ubakhonze ngiyanimemezela namuhla ukuthi niyakubhubha nokubhubha aniyukuzandisa aniyukuzandisa izinsuku zenu ezweni eniwela iJordani ukuba ningene kulo ukulidla. Verse number 19. Ngifakazisa namuhla izulu nomhlaba ngani ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa isibusiso nesiqalekiso nalokho khethani ukuphila ukuba niphile wena nenzalo yakho ukuba uthanda uJehova uNkulunkulu wakho ulilalele izwi lakhe unamathele kuye ngokuba lokho kuyoba ukuphila kwakho nobude bezinsuku zakho ukuze uhlale ezweni uJehova alifungela oyihlo u-Abraham no-Isaka noJakobe ukubanika lona. Amen. Ngiyacela uthanda Baba siyabonga izwi lakho namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngoba incekazi yakho sikulalele Nkosi uJesu ukhuluma ngayo engathi uyaqala sikulindele namhlanje Nkosi ukuba sidle kuleli tafula isitha sibhekile egameni likaJesu Kristu ophilayo. Amen. Haleluya. Haleluya. Enhlizweni yami kuhleli lento ethi God help me to choose well. Hallelujah. Amen. God help me to choose well. Hallelujah. Amen. Uthi bheka ngibekile namuhla. Hallelujah. Not yesterday, but namuhla ngibekile. Hallelujah. Amen. Phambi kwakho. Hallelujah. Ngabeka ukuphila nenqubekela phambili. Hallelujah. Amen. Ngase ngazobeka ukufa nokubi. Hallelujah. Amen. But namhlanje kumele uchoose phakathi kwalezi zinto lezi zowu-two. Hallelujah. It's either uchoose ukuphila nenqubekela phambili noma uchoose ukufa kanye nobubi. Amen. Hallelujah. Amen. So enhlizweni yami kwase kuba nalento ethi God help me to choose well. Hallelujah. Amen. Ngoba uNkulunkulu usinikezile i-freedom of choice. Hallelujah. Amen. Wasinikeza i-free will. Hallelujah. Kunezinto uNkulunkulu angazifosanga ezimpilweni zethu. Hallelujah. Athi wase wasithemba. Hallelujah. Ukuthi sikhethe. Hallelujah. Wathemba lento ekuthina. Hallelujah. Ukuthi izokwazi ukukhetha kahle. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu uMoses uma esekhulile. Hallelujah. Lithi he refused to be called a son of Pharaoh's daughter. Hallelujah. Wala ukuthi abizwe ngendodana yendodakazi kaFaro. Hallelujah. But he chose, hallelujah, ukuthi ahlanganyele eyinhluphekweni kanye nabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Wayeka ama privileges asepalace. Hallelujah. But wakhetha, hallelujah, wakhetha ukuthi ayohlanganyela eyinhluphekweni zabantwana bakwaNkulunkulu. Hallelujah. Kulezi insuku kunezinto ezikhompyutha nentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Kunezinto ezibekwe phambi kwethu. Hallelujah. Ezikhompyutha necebo likaNkulunkulu. Hallelujah. But uMoses, he refused, hallelujah, to be called a son of Pharaoh's daughter. Hallelujah. God help me to choose well. Hallelujah. Kunezinto esikhethile empilweni zethu. Hallelujah. Namhlanje lezo zinto izona ezisenza sikhale ebusuku. Hallelujah. Ngoba sibanga nobuhlakani bokukhetha kahle. Ukuxabana, haleluya, phakathi kwabelusi babo, haleluya. Then base bahlukana, haleluya. Bathi before behlukane, haleluya, uthi uAbraham kuLothi, asingaxatshaniswa ubana, haleluya. Usethi kuyena, khetha ke Lothi, haleluya, nathi indawo, khetha ukuthi kuphi wena la ofuna ukuya khona, haleluya. He had the privilege yokuthi abe ne-first choice, haleluya. But ngenxa yokuthi i-wisdom yaNkulunkulu yayingekho kuyena, haleluya, ngisho senikiwe ithuba lokuthi akakhethe, haleluya, ngenxa yokuthi umusa wobuhlakani wawungekho kuye, haleluya, lithi wakhetha, haleluya. And bese ekhethile, haleluya, izwe lalibukeka lilihle, haleluya, ngoba kunendlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu, haleluya, kanti isiphetho sayo sukufa. God help me to choose well, hallelujah. Little did he know ukuthi kuleli zwe lalibukeka lilihle, haleluya, elali well watered, haleluya, olubona ukuthi lihlaza, haleluya, imfuyo yakhona, haleluya, ingaba yilento ayifunayo, haleluya, linedlelo elihle, haleluya. But wayengazi, haleluya, ukuthi leso sizwe kwakuyisizwe sasiphambene noNkulunkulu, kwakuyisizwe iy'nsuku zaso ezazimele ebhujisweni. Haleluya. We need the wisdom of God, haleluya, ngoba kunezinto ey'khompyutha necebo likaNkulunkulu, haleluya. Kunobudlelwane esizoyifaka kubo, haleluya, lapho uNkulunkulu engekho khona, haleluya. Kodwa sidinga ubuhlakani bokuthi simnxuse uNkulunkulu, haleluya, namhlanje ukuthi, Nkosi, ngisize ngikhethe kahle, haleluya. Kuningi okwenzakalayo, bazalwane, ezweni, haleluya. Isizwe sethu siyaxokozela, haleluya, kodwa kulezi insuku kudingakala abantu abanobuhlakani, haleluya, abazomnxusa uNkulunkulu, bakhethe kahle, bakhethe ukuphila, haleluya, bakhethe inqubekela phambili, haleluya, bakhethe ukuhlala ey'nyaweni zikaKristu, haleluya. Elithi izwi likaBaba uNkulunkulu, uMariya wakhetha isabelo esihle, wakhetha ukuhlala ey'nyaweni zikaJesu lapho uMata ebhizi ehla enyuka, eshaya i-up and down, haleluya, kodwa uMariya wakhetha ukuhlala esinabelweni sey'nyawo zikaJesu. Help me to choose well, hallelujah. Help me to choose well, God, hallelujah. Ngingakhaliswa izinto ebenginikiwe ithuba ukuthi ngikhethe, haleluya, kodwa ngahluleka ukubona ukuthi ngale kobuhle yini ekhona, haleluya. ULothi wahluleka ukubona ukuthi ngale kwezwe elihle yini ekhona, haleluya. Kodwa laba abamethembayo uNkulunkulu, Hallelujah. haleluya, umusa kaNkulunkulu, intando, or rather intando kaNkulunkulu angeke iziholele la umusa kaNkulunkulu ngeke ukuvikele khona. Amen. Haleluya. Ingakho obhalayo athi, themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, athi unganciki kokwakho ukwazi nokuqonda, athi ngokwenze njalo yena uyakuhlahlamelisa iy'ndlela zakho, haleluya. Athi uyokwenza, uyokwehlisela isibusiso, haleluya, ngisho endaweni la eyugwaduli khona, haleluya. uNkulunkulu, he will bless you, haleluya, even in the barren land, haleluya. Nkosi, sisize sikhethe kahle. Oh, yes. Nakulezi insuku, haleluya, kunabantu abaphuma sebephakathi endlini kaNkulunkulu, haleluya, ngoba behlulekile nje ukukhetha kahle, bavuma ukudukiswa inhliziyo yabo, haleluya. Bahluleke ngokukhetha kahle sebephambi kophilo phakade, haleluya. Sekubekiwe uphilo phakade, kodwa bahluleke ukukhetha kahle, haleluya. Yanikwa ithuba, haleluya. Emva kokuba isidansile yadansa kahle, yamthokozisa uyise wayo, haleluya. Wase wathi ubaba wayo ayisho noma ngabe yini eyifunayo, haleluya, izonikezwa yona ngisho nangabe ingxenye yombuso, haleluya, izonikezwa yona, haleluya. Kodwa ngenxa yokuthi engenabo ubuhlakani, she failed to choose well. Amen. Haleluya. Okungalokho wakhetha ukuthi akanqunyelwe ikhanda likaJohane. Haleluya. Uthi wakhetha, haleluya. Noma ngabe yini oyifunayo, ngisho nalengxenye yombuso. Haleluya. But she failed. What an opportunity. Haleluya. Amen. Wafuna ikhanda likaJohane, uzolenzani? Praise. Haleluya. So sengathi uNkulunkulu engasiza bazalwane siyibandla likaKristu nangalezi insuku ukuthi sikhethe ukuhlala ecebeni likaNkulunkulu. Sikhethe ukuhlala kwintando kaNkulunkulu. Haleluya. Noma izimo zimelana nathi. Haleluya. Noma izimo ziphambana nathi. Haleluya. Kodwa sikhethe ukuhlala kuye. Haleluya. Sibhekisile amehlo ethu kuye uNkulunkulu engumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Athi okuhlabelela ngiyamethemba waseKalvari. Athi loyo oqalile umsebenzi omuhle empilweni yami athi uzawukufeza. Hallelujah. Help me to choose well. Hallelujah. Uthi owesifazane, haleluya, ngoba kunezinto ezisikhubayo bazalwane, haleluya, sigcine sesiphumile ngisho nasendlini kaNkulunkulu la uNkulunkulu asibizele khona, haleluya, ngenxa yokuthi kunezinto ezisikhubayo, haleluya, kunezinto mhlawumbe ezikhulunyiwe wangayithanda, haleluya, musukhetha indlela ekufeni, haleluya, ngoba the moment usuka phambi kobuso bukaNkulunkulu usuke ekubhujisweni, haleluya. Kodwa kufuneka sifunde, haleluya, ukuthi nokuba meva ngiwanyathela, haleluya, athi kodwa ngiyamethemba uJesu, haleluya, ngoba yena uyayazi indlela, haleluya. Thank you, Jesus. Haleluya. Uthi uverse 2 wethu, haleluya. Sengifundela mfundisi Mahlaba. Uverse 16, sorry. Ngiyaxolisa bazalwane. Engikuyala ngakho namuhla ukuba umthande uSimakade uNkulunkulu wakho. Haleluya. Uhambe ezindleleni zakhe. Haleluya. Ugcine imiyalo yakhe. Haleluya. Engikuyala ngakho namhlanje, haleluya, ukuthi umthande uSimakade, haleluya, ugcine iziyalelo zakhe, haleluya. Lithi izwi likaBaba uNkulunkulu, omthandayo uNkulunkulu makenze intando yakhe. Haleluya. Mawukuthi uyamthanda uNkulunkulu, yenza intando yakhe. Haleluya. Intando kaNkulunkulu ayikho mnandi enyameni yethu. Haleluya. Kodwa yona yinhle. Haleluya. So kunezinto ezizobiza ukuthi sizenze bazalwane. Haleluya. Noma inyama yethu ibubula. Haleluya. Noma inyama yethu ikhala. Haleluya. Kodwa uthi Nkosi ngikhetha intando yakho. Haleluya. Ngikhetha ukwenza intando yakho. Haleluya. Ongithandayo makagcine imiyalelo yami. Haleluya. Thanda umakhelwane wakho njengalokhu uyithanda wena. Haleluya. Bathi abashoyo kunzima ukuthanda umakhelwane wakho. Wena yenza okuhle lokhu uNkulunkulu akuyalele ngakho ukuthi ukwenze. Haleluya. We defeat okubi, sikudefeat ngokuthi senze okuhle. Haleluya. Sikuphi isidingo sokuthi wenza kahle ungavele ungahlushwa? Haleluya. Uthi you cannot say ukuthi wena unothando, uyabathanda abantu, uvele uthanda abantu abakuthandayo. Haleluya. Kodwa la sikubona khona ukuthi unothando, sikubona ngokuphikelela uthanda abantu abangakuthandi. Haleluya. Ngoba uJesu waphikelela. Waphikelela wasithanda thina singamthandanga. Wasithanda thina simhlubuka singenzi kahle. Wakuthanda wasithanda thina sisezonweni zethu. Haleluya. Kodwa waphikelela wasithanda. Oh yes. Haleluya. Kwaze kwaba sekufeni. Haleluya. So uma ungithanda, haleluya, gcinani imiyalelo yami. Amen. Haleluya. Uthi kepha uma uyiflathelisa inhliziyo yakho ungalaleli. Singayiflathelisi bazalwane inhliziyo zethu. Singazenzi lithuntu indlebe zethu ekulizweni nasekulenzeni izwi likaNkulunkulu. Ziningi izinto ezizenzayo emzimbeni kaKristu eziflathelisa inhliziyo zethu kuNkulunkulu. Haleluya. Singalenzi lolo phutha lokuthi siflathelise inhliziyo yethu kuNkulunkulu bazalwane. Haleluya. Kodwa simkhonza uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yethu. Haleluya. Nangayo yonke ingqondo yethu. Haleluya. Elithi ivesi lala ekhaya asinikeleni imizimba yethu ibe ngumnikelo ophilileyo. Haleluya. Lithi nomuhle nothandekayo kuNkulunkulu. Haleluya. Ukuze sizokwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Haleluya. Singayiflathelisi. Ngiyazi ukuthi ziningi izinto ezisikhubayo endleleni yethu yokukholwa. Haleluya. Nasendlini kaNkulunkulu ziningi izinto ezisikhubayo bazalwane. Haleluya. Kodwa namhlanje ngathi ubungakhetha ungayiflathelisi inhliziyo yakho. Haleluya. Ngiyacabanga ukube uHana bazalwane wayekuleli bandla lanamhlanje wayengaphuma flathele haleluya endlini kaNkulunkulu uma efikwa uEli ekhuleka kuNkulunkulu haleluya futhi memfika uEli engabe wena wesifazane uyodakwa kuze kube nini Hallelujah. Knowing very well ukuthi akadakiwe. Hallelujah. Kodwa akazange aze akhubeke. Hallelujah. Kodwa waphendula kahle. Hallelujah. Wathi ngingowesifazane ohluphekileyo. Hallelujah. Ngakho ngithulula umoya wami eNkosini. Hallelujah. Kodwa ukube kwakuyimina bazalwane, mhlawumbe ngangophuma lapho ngithi ukuyindoda kaNkulunkulu hlulo ukubona ukuthi ngiyathandaza angidakiwe. Haleluya. Kodwa wesifazane onokuqonda noma esabayo uNkulunkulu. Haleluya. Lithi waphendula kahle. Haleluya. Wathi ngingowesifazane ohluphekile. Othulula umoya wakhe eNkosini. Haleluya. Sengazuthi singaba yilolu hlobo njalo ongezoyiflathelisa inhliziyo yalo kuNkulunkulu. Haleluya. Namuhla ubekile usimakade phambi kwethu. Haleluya. Ubekile ukuphila. Haleluya. Kanye nokufa. Haleluya. Bengathi singayimisela ey'nhliziyweni zethu ukuthi sikhethe ukuphila. Haleluya. Sikhetha ukulunga, haleluya, ngazo zonke ikhathi, haleluya. Bathi abafundi, haleluya, okanye ibandla, haleluya, uJohane ememezela, haleluya, ukuthi abantu abaphenduke ngoba umbuso kaNkulunkulu ususondele, haleluya. Lithi abantu bathi bephenduka beza kuyena uJohane befuna ukuzobhabhadiswa, haleluya. Waphenduka uJohane wabarebuka wathi nzalo yenyoka ubani olubonisile ulaka lukaNkulunkulu haleluya but abazange bayiphendukise inhliziyo yabo baphikelela haleluya baphikelela wathi ngiboniseni ithelo haleluya baphikelela bazalwane haleluya Sengazi ukuthi singaba yilolu hlobo olungeze iflathelisa inhliziyo yalo kuNkulunkulu elizokhetha uNkulunkulu haleluya likhetha ukuphila okuphakade haleluya lingavumeli ukuye ekubhujisweni haleluya help me to choose well haleluya ngiyacela ubabishop ezothandaza egameni likaJesu Thank you, Jesus. Sibeke inyawo bazalwane. Ngiyacela mamkhumalo singaphambili uzosikhulekela. Siyabonga Nkosi Jesu. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuma phakathi.